Kuyenzeka awusakwazi ukuhamba, kuyenzeka usaphila ngemishini, kuyenzeka umzimba wakho uzohlukana nomphefumulo wakho, usulahle ithemba. Wonke umuntu unama-kidney failure, noma ngabe usaba i-dialysis noma ungayihambi. Leyo nto leyo bantu bakithi iyalapheka. Namuhla masitekelele wonke umuntu wesilisa nowesifazane masekaphila ngemishini, ama-kidney ayakubulala. Noma kangaka emshinini-ke kodwa nenkinga yama-kidney. So kumele idona bakufakile elistini, kumele ukuthi ulindele ke manje 3 years 4 years ukuze uzothola umuntu ozokudonate-ela. Abantu bakini bayathesta awayiwona imatch yakho. Ama-kidney ayakubulala. Inyawo, amehlo, ilimi sekuxakile lesizinto yazo. Nawe awusazi ukuthi uyophila kanjani ngoba noma udla lokhu kuyabheda sowuphila ngomusa. Solindela ngala ukuthi uNkulunkulu akubize. Yamacala ithi ngibona isitimela esiyohoma, buye nathi isitimela esisha esizokususa kule ndlela osoyibhekile yokuhlangana noyisemkhulu bakho, ubuye kuleli amagadi ahlabayo, ubuye kuleli loyisemkhulu, ubuye kuleli lethu elihlabayo elinameva ukwazi ukuphila. Ngakho-ke ngalawo magama lawo ngithi wonke umuntu one-kidney failure, noma ngabe usaba i-dialysis noma ungayihamba i-dialysis, ngokubonise mina ukuthi umuthi ukhona, umuthi uyaphila. Woza kunyanga amacala umkhondana izitha, uze ungaphethanga lutho, uze nomzimba wakho. Indaba ezitha uzoyibuyisa i-kidney yakho, uzoyilapha ngalezi zandla zombili. Bathi seyivithikile siyoke sibone usengeke lapheke. Kodwa kumele ukuthi ukwazi uzokhokha, noma uzokhokha nje sekupholile kodwa uzokhokha. Lo ngifisa ukuthi ukwazi ukuthi uzokhokha abantu bakithi. Ngiyakufihla lokho. Kodwa ngoba ngifuna ukubonisa ukuthi emishini leyo lihamba elibechitha imali ekusize ngalutho. Zikhona inhlahla zemvelo oyisemkhulu bethu bashiyela ihlahla lezo loyinyatsayo namhlanje uhambe uyongena emshinini kanti ihlahla sizokusiza sikhona. Woza njengoba kunjalo uthembe mina ngomphefumulo wakho bese unika only 6 weeks. Sibona ukuthi after 6 weeks angeke ugijime wena i7 kilometers usuke uzofika ukugijima ngeenyawo zakho. Yamacala ithi inganexazululo ile ngekho abantu bakithi. Wonke umuntu one-kidney failure ngithi akabuye uzomlapha mina ngokwami for free. Uzokhokha usupholile, uzokhokha abodokotela bakho sabathi amanzi ayakwazi ukuyifunctionela emzimbeni wakho ungasadingeleli emshinini, ukwazi ukuthola ukuphumula nomoya wokhululeka enhlizweni yakho. Mina kuwena ngiyazibophezela ngithi woza ne-kidney yakho njengoba injalo bese unika only 6 weeks. Sibonke ukuthi after 6 weeks ngeke ukwazi ukuyigijimela na, kodwa angifuni ukufihlela uzokhokha. Noma uzokhokha kodwa impela sawupholile, ngeke ungapholi. Uzokhokha sawupholile kodwa uzokhokha. Yamacala seyidilika, sasazolile ngeke. Sibeke inkinga.